Usomlomo wePhalamende uNosiviwe Mapisa Nqakula uthi konke sekumi ngomumo ngaphambi kokwethulwa kwenkulumo ezokube yethulwa ngumengameli wezwe uCyril Ramaphosa ehholo ledolobha iKapa kusasa ntamabama. There have been a lot of discussions between our teams together with that of the security cluster. I'm also aware that the security cluster ministers will also find an opportunity to come and view for themselves the way things have been arranged inside here. We're also happy with the sitting arrangement. We think that, well, the manner in which particularly, and I want to say this with regards to the front seat, I think that the manner in which seat allocation has been done is a true reflection of the representation of the different constituencies and parties in South Africa. And lastly, just to say that we hope that our IT system will not let us down. I'm aware that on the day of the memorial service, even though we could hear as the presiding officers, there are groups of people which could not hear properly. It seems the system was not as clear. So I'm hoping that those things have been attended to. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzokwethula inkulumo ezobe imayelana nesimo sezwe eyethula eyibhekise ezweni. Ukuthola kabanzi ngokungalindeleka kusasa sixhumana ke nomhleli weindaba zombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeje. Shando sikubingelele eindabeni zakusihlwa. Iningizimu Afrika ibhekene nezingqinamba eziningi. Enkulu yazo iload shedding. Ingabe umengameli uzothini ngalokho? Sibonga kakhulu noxolo nakuba bukeli nebala njengoba usushilo udaba ngempela oluzoba phezulu oluzoba seqhulwini kumongameli njengoba ezobekhuluma nesizwe udaba lokucima kagesi. Uzokhumbula phela ukuthi inhloso enkulu kwaHulumeni njengamanje ukuthi ezame ukudala amathuba emisebenzi, ezame nokuthi ephucule izimpilo zabantu ukube zibe ngcono. Kodwa ke lokho ngeke kwazi ukwenzeka uma kuukuthi umongo wento ezokwenza ukuthi lokho kwenzeke awukho. Okusho ukuthini na? Okusho ukuthi njengoba kunenkinga engaka kagesi ngempela kumele ixazululo ngoba imisa yonke into noma ngabe yini othi ufuna ukuyenza leyo nto uyayimisa. Ingakho ke enkulumeni yakhe uzogxila kakhulu ekubekeni ukuthi ke iziphi izinyathelo esebesithathile. Uzokhumbula ukuthi phambilini kulonyaka bekufanele ele eDavos kwi-World Economic Forum eyohlanganela nabanye abaholi bamazwe omhlaba. Kodwa ngenxa yokuthi izinkinga zikagesi ziyaqhubeka waqoka ukuthi ehlale ekhaya ukuze ngempela ezibhekisise ezicubungule. Ingakho ke mhlambe uzothi mawumuzwa kusasa yebo kukhona okunye okuningi azokusho mayelana nokuthi izwe kumele lishone kuphi, kodwa ke into kagesi iyona ke ezoba phambili kakhulu ikakhulukazi noxolo ngoba phela njengoba nje ezokhuluma uqeda ukukhethwa njengomongameli omusha weANC okusho ukuthi ke unamandla amaningi futhi ke leli qembu liqeda ukukhetha ubuholi obusha. Lobu buholi ke bunegunya ngempela lokuthi ke buxazulule izinto ngoba akusiza indaba yokuthi benikwe ihlandla ukuthi bekhethwe kodwa bengakwazi ukuxazulula izinkinga zabantu. Ingakho ke uzozo umongameli ekhuluma egxila ngabanzi. Lo nkulumo ke izobe ilandela ini noxolo izobe ilandela inkulumo le ayethulile ngoJanuary 8 eseBloemfontein kwaphindeke kwaba neminye imihlangano yeNEC necabinet. Zonke ke lezo nkulumo ke zizobe ke seziumphumela wayonke lento obekukhulunywa ngayo. Mzwandile kusenodaba oluthinta iplazi iPhalaphala. Ingabe singakulindela yini ukuthi lolu daba livuke kusasa? Uzokhumbula ke ukuthi amanye amaqembu ezepolitiki asevele ashilo ukuthi ngeke ekwazi ukuthi ke ngempela evumele umongameli ukuthi ekhulume. Isizathu salokho ke sisobala yiso isizathu phela sokuthi ke udaba lePhalaphala alukaphothulwa njengoba sazi ukuthi izikhungo ezithize zibhizi kumbe zimatasa ziphenya lolu daba. Enye ke into eyenzeka khona lapha ezinyangeni nje kumbe engaphezulu kwenyanga eyedlule ukuthi ke iqembu elalikhethwe iPhalamende ukuthi libheke ukuthi ngabe umongameli kukhona nakumele kuphendule labe ke selichithwa ke khona lapha ePhalamende. Amaqembu njenge-EFF awakuthanda ke lokho azosebenzisa leli thuba ke lokuthi ke ephinde ekuvuse ekukhulume lokhu. Njengoba Mzwandile uPaula ke ubala iEFF yilo vele udaba engifuna ukuza kulo okulandelayo ngoba ikhona inimbiko vele ukuthi iEFF ingase iphazamise. Wena kuthini ke okwakuPaula ngalokho?
Uzokhumbula phela noxolo ukuthi iEFF isivele ijwayele ukuthi makuukuthi kunodaba engalithandi ivele iqhubeke nokuphazamisa. Sakubona lokhu ikwenza ngesikhathi kusaphethe loyo umongameli wakudala umongameli Zuma, namanje siyakubona bayaqhubeka njengoba sekuphethe umongameli uRamaphosa. Bakhala ngalo ke lo daba lwePhalaphala ukuthi njengoba lingaxazululiwe ngeke bevume ukuthi ekhulume. Sebevele bashilo bevele ukuthi noma ekuphi la akhona bayomvimba ukuthi ekhulume ngoba ngokwabo akayena umongameli okufanele ukuthi ngabe uyaphatha ngenxa yokuthi kunemibuzo kumbe engakaphenduleki. Siyazi ukuthi ke kunezikhungo eziphenyayo malana nalolu daba lwePhalaphala kodwa ke ayikaphothule. iEFF yayisithi ke yona ngeke ivume ukuthi ekhulume kodwa ke mhlawumbe esizoyilindela ukuthi ke izothi mangabe beqala mhlawumbe bezama ukuphazamisa ke bese belandele inkambiso bakho zakhona begcine bekhishiwe ke ukuze umongameli egcine eqhubekile nokukhuluma. Kodwa uzokhumbula ukuthi ke njenge-EFF liyiqembu lezombusazwe sekusele isikhathi singaphezudlwana nje konyaka ukuthi kuyiwe okhethweni. Uma ke uyiqembu lezombusazwe usebenzisa noma ngabe iluphi ithuba olitholayo ukuze abantu bekubone ukuthi wena osebenzela bona. Kusukela manje kuze kuyofika ku-April kumbe uMay ngonyaka uzayo hayi kusazoshisa kakhulu emaqenjini ezombusazwe, ikakhulukazi ke uma ngabe kubhekene nomongameli osenezinto okumele ziphendule mayelana nePhalaphala. Sibonga kakhulu Shandu ngesikhathi sakho. Umbukeli lowo bekumzondile Mbheje ongumhleli weindaba zombusazwe lapha eSABC.